ukuthi mawuhleli uwedwa njengobuza kuye uzobeka udaba lwakho, uzobeka isimo sakho, uzobeka whatever situation obhekane nayo, kholwa ukuthi ukhona njengoba khona futhi kholwa ukuthi unguNkulunkulu, meaning ungaphezulu kwalesi simo engizosibeka la. Isimo kahle kahle mina nawe sibhekane naso sinqotshiwe kulele kuphi ekukholweni. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele, sibonge ipresence kaMoya Ongcwele. Sibonge nje ubukhona bakhe nokusizwa nguye ukuthi silokho siqhubeka sishare lama messages lawa. Siyabonga nje kubaba wethu sezulwini, siyabonga kuMoya Ongcwele, siyabonga uNkosi wethu Jesu Kristu. Sibingelele kubangcwele kwizindawo zonke. Siyanibingelela nje koqala ukuhlangana le channel ngizothi ungasashintsha ungayendawo awulahlekanga la ekhaya sikhuluma indaba nje ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu, so awulahlekile usendaweni right impela. Siyayibonga nje inkosi and ngiphinde ngibonge kuma subscribers wonke, siyanibonga abazalwane ukhulisa lomsebenzi, siyabonga ukulike nangokucomment nje okuhle, sibonge ngayo yonke support nakuma channel partners. Siyanibonga nje bazalwane isupport eniyenzayo nabo bonke abaqhamukayo ngeindlela ezahlukene. Nonke bazalwane siyabonga nje, inkosi ingcine ilokhu inibusisa ngelihle igama lenkosi Jesu Kristu. Ake singene endabeni nje yethu yanamhlanje. Zangisaqhubeka khona la khona nje ihloko nje sithi according to your faith, but ake sibheke ibalekile le ndaba la kuMatthew ku chapter 9 from verse 27. Ibalekile nje, imnandi, ideep futhi. When Jesus departed from there, two blind men followed him, crying out and saying, Son of David, have mercy on us. Esuku Jesu suka lapho lithi lamadoda lawa amabili ayizimpumputhe amlandela, bathi indodana kaDavid esahawukele. 28. And when he had come into the house, the blind men came to him. Uma nje ngene endlini nabo bayafika, and Jesus said to them, Do you believe that I am able to do this? Uma uyilalela nje question kaJesu Kristu ethi do you believe that I am able to do this, ngokukaJesu yena uqobo lwakhe uyayiconfirma lento ukuthi mina I am able, ukuthi nginganivula amehlo nibone. Uyayivuma, uyayiconfirma lento, but manje useyibeka kubona ukuthi ke manje ababuze bona, ngoba kube kuqala yena uJesu ayengeke akwazi ukubavula amehlo, engeke ababuze kanjalo. Wayovela avela landule, avele nje athi awu kodwa ngeza kimi mina ngiyakwazi ukuvula amehlo ezimpumputhe. Cha, yabona akalandula kenze lutho kuphela nje. Umbuzo wakhe uconfirm ukuthi yes I know I'm able, but nina ke niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokho? They said to him, Yes Lord. Bathi ngempela kunjalo, yebo Nkosi. 29. Then he touched their eyes, saying, According to your faith let it be to you. Emva kwalokho uJesu bathinta amehlo ukuprove ukuthi yes impela uthi yena nje lokho abakucelayo uzobenzela kona phela kulele kuthenini bona bayakholwa yini. Emveni kokube sebathintela amehlo usethi according to your faith let it be to you. Ngengayisho last time ngathi mina ukuba oyi-1 wabo mhlawumbe ngoba babili, ukuba oyi-1 wabo wayengenayo ifaith noma bobabili ukube babengenayo ifaith, wayeyothi uJesu mangabe ethi according to your faith let it be, babezovele bangaboni ngoba manje uJesu yena uthi mina I'm able, but kulele kunini ukuthi nina ninayo yini leyo faith leyo. And ngempela ukuprove ukuthi nabo babe nayo ifaith kwenzakala njengokukholwa kwabo nabo. Lithi ku verse 30, and their eyes were opened, amehlo abo avuleka. Ngani? Ngoba babekholiwe. Wayengilongiqala ngale ndaba kuningi nje okule ndaba nje iyodwa nje ku very deep. Siyathola la ukuthi uNkulunkulu yena ngokwakhe umethumela uJesu Kristu ezoba indodana yakhe emhlabeni, ezoba inkosi yethu, ezoba umsindisi wethu. Wabeka konke kuyona ukuthi yona njengezibulo, wabeka kuyo ukuthi ingakwazi ukwenza konke, ngeke izihlulwe ilutho.
and manje sike sathi ukuyibheka lapha kuGenesis ukuthi ku chapter 1 ukuthi uNkulunkulu kahle ipower iauthority wayedelegate kubantu abala emhlabeni. Ingakho na uJesu naye ethi niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokho bese ethi according to your faith. Okusobala ukuthi kuNkulunkulu ayikho into engamhlula. Ayikho. Noma ngabe sibhekane nani, noma ngabe laba babezi impomputhe bebabili bakwazi ukuvuleka amehlo babona, cabanga impomputhe zavele zavuleka amehlo zabona. Hayi okusobala ukuthi uNkulunkulu akahlulwa lutho. Shuthi dabilele kuphi kwifaith yethu. Ilapho nje indaba. Laba uma ngabe ngibabuka ngifunda lelizwi uma ngabe ethi just according to your faith let it be to you. Ngithola ukukholwa kulamadoda lawa amabili. Lamadoda lawa amabili awazange afuna izinto eziningi like into eziphathekayo nani ayifuna nje ukubona. Ngibona ukukholwa kulamadoda ingakho akwazi ukuthi abone lamadoda nathi uma singaba naloko ukukholwa. Impela kuningi esingakunqoba ngoba vele uNkulunkulu wasilethela la emhlabeni wasilethela ukuthi size sizonqoba. Lo mhlaba lona nje wasilethela ukuthi sizonqoba lo mhlaba but angeke siunqobe ngokwazi kwethu, ngeke siunqobe ngokuhlakanipha kwethu kodwa sonqoba lo mhlaba ngoJesu oyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu. But ilele kuphinda bilele kufaith ekukholweni kwethu. Ake siyibheke indaba yefaith na last sike sayibheka ke siqhubeke nje silokhu siyibheka sithi kuyayibhid na namhlanje kuyona kwiHebrews ku chapter 11 uma ufunda verse 6 lapho lithi but without faith it is impossible to please him. Ngaphandle kokukholwa lithi lelizwi leli it is impossible. Angeke size simthokozise ubaba noma uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Uyabona lamadoda amabili ezimpomputhe aba nokukholwa kwamthokozisa ubaba and ngempela kumthokoziseni ubaba ngoba vele uhlala esifisela izinto ezinhle nezimpumelelo nokunqoba. Kwathi makumthokozisa ukukholwa kwalamadoda amabili ezimpomputhe kanjalo bakwazi ukuthi amehlo abo avuleke. But lelizwi leli lithi ngaphandle kokukholwa lithi it is impossible ukuthi simthokozise ngaphandle kokukholwa. Uma singenakho ukukholwa ngeke size sikwazi ukumthokozisa. And uma wasibhekisisa iningi lethu hayi ukuthi asinakho ukukholwa just ukuthi njalo ngindawo esihamba sidoubt. Hayi ngiyakholwa ukuthi isitha ke vele nje ave sinama tricks ave emaningi ama tricks esitha sifuni ukuthi ilight uyibone ngokuphelela. Sifuna isitha nje ukuthi noma ungayibona ilight but ulibone half light, ungayiboni uphelele ngoba uma ungabona ilight ngokuphelele uzoba uhlupho futhi uzonqoba and isitha sifuni kanjalo. Uma sibhekisisa iningi lethu thina esesamukela uJesu Kristu sakholwa singamazanga, sakholwa singambonanga ngoba nje uma ngabe ufunda nje uverse 1 lithi faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Sasingamazanga uJesu, sasingakaze saze sambona kodwa sezwa sitshelwa ngaye ukuthi khona back in the days more than 2000 years ago owazalwa la emhlabeni wathuma ngabe sezaliwe la emhlabeni owatholakala engenasayo. Okokuqala nje akazalwanga ngontando yomuntu wesilisa nowesimame kodwa umoya ongcwele wangamela owesimama uMaria. Emveni kwalokho kwaba nomntwana owaba khona and sathola ngalomntwana ukuthi waphiwa nanegama ukuthi uEmmanuel okuchaza ukuthi uNkulunkulu nathi. Kusho ukuthi uNkulunkulu wadela amazulu akhe more than 2000 years ago weze emhlabeni uNkulunkulu azoba nabantu emhlabeni. Sakuzwa lokho mangaba abantu belokho besiqoqela ukuthi hayi emva kwesikhathi esithile waqala ke manje washumayela emveni kokube sebhabhadisiwe wadlula ko 40 days no 40 nights esesinqobile isitha ngezwi nange seqala ke manje hambe eshumayela ethi umbuso wezulu ususondele etshela abantu ukuthi mabaphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele ephilisa abagulayo njengoba besifunda nje ukuthi nazi nezimpumputhe ezimbili nazo wayiphilisa. Sayizwa indaba yakhe ukuthi uma sikholwa kuye sinokuphila kuyingona phakade and sezwa but asikaze sambona.
futhi asina evidence, asinayo nento ephathekayo, but siyazwa satshelwa ngayo ukuthi noma sebemhluphileke ngoba bamhlupha, bamshaya, bambulala, khona nje abamkhafulela the time besamshaya, bamenza zonke izinto ezimbi ongayicabanga, ekugcineni kwakho konke bambethele esiphambanweni. Mawuthalalela lo wabethelwe esiphambanweni wayengenacala, kodwa walenga esiphambanweni ngenxa yami nawe, mina nawe sinamacala ke mina nawe. Yena wayezothwala ububi bethu ukuthi thina sithole ubuhle bakhe. Weza nje emhlabeni wazoyidela, wazoyinikelela nje ukuthi angamana thatha ipunishment yomhlaba wonke. Yena yedwa thatha ipunishment yomhlaba wonke kuphela kulabo bazokholwa. And siyeza ukuthi noma esefile ngosuku lwesithathu wavele wavuka, ithuna latholakala livulekile, engekho phakathi, wakunqoba nanokufa. Eprove ukuthi ngempela masilandela yena sinokuphila kungona phakade. Yazi savele saba nefaith. Savuseleleka, saba nefaith, kwathiwa ufuna ukuthatha uJesu, sasurrender ngempela, saphakamisa izandla sathatha uJesu, sasho even in a sinner's prayer ukuthi siyenza iconfession ukuthi mina Mduduzi Shabangu ngiyamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwami. Sayenza yonke leyo nkonzo, kwakuyifaith eyayisebenza lapho, but le faith omubi waye overtaker along the way, ngoba le faith yayingapheleli lapho, iyaqhubeka even namanje yaqhubeka le faith, but omubi waye overtaker wasefaka ke manje izinto zokuthi kulungile noma ungasindiswa, noma ungamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi, usindiswe impela, igama lakho libhalwe encwadini yabaphilayo lapha ezulwini. Bese ethi kodwa ngizawufaka idoubt la, yabona nje obuyimpumputhe ngeke wena uzubona, ayikho leyo nto ayenzeki. Yabona nje obuhleli ku-wheelchair ngeke uzwakwazi ukusukuma. Yabona nje obusubanjwe isifo esithile, ubazwile odokotela bathi asilapheki, ngempela futhi ngeke nje size silapheke. Wayifaka le doubt omubi, imisebenzi omubi yonke le ave mubi, wayifaka le doubt. Sagcina nje sesisele nokuthi ayi kodwa ngoba sisindisiwe sibonga lokho, kanti yebo sisindisiwe but siyaqhubeka, kumele sinqobe. Siyifundile last mabheka nje i-episode last week na day na week before last, uzoyibona. Sibekelwe ukuthi sinqobe, yini enye siyinqobayo? Sinqoba kwazona lezi izifo zesitha, sinqoba zonke izikhali zesitha, yonke ipoverty elethwa isitha, noma ngabe yisiphi isikhali sesitha kufanele sesinqobe. And sokunqoba ngani lokho? Ngokukholwa. And ake manje lithi by kuverse 6 kuHebrews 11, ngaphandle kokukholwa ku-impossible ukuthi singamthokozisa uNkulunkulu. Kungathi uma ngilifunda lelizwi, abanye bethu, not all of us, abanye bethu asisamthokozisa uNkulunkulu, asinakho ukukholwa. Yebo sisindisiwe, saba nokukholwa, but ukukholwa kwethu savumela isitha sangena endleleni. As a result asisenakho lokukholwa. Manje seku-impossible to please him. Asakwazi ukumthokozisa uNkulunkulu ngenxa yani yalokukholwa sekuntenga kwethu. Kwabanye futhi akusekho lokukholwa. Lithi but without faith it is impossible to please him, for he who comes to God must believe that he is. Ngoba oza kuNkulunkulu kumele ukuthi makakholwe ukuthi ukhona. Oqala nje masikholwe ukuthi ukhona uNkulunkulu. Yabona ngesikhathi wamukela uJesu Kristu wawukholiwe ukuthi ukhona uNkulunkulu. Ngizothi mina ukuphinda uvuseleleke, yazi ukuthi ukhona uNkulunkulu. Ukhona. Njoba sibuka nje umhlaba, yazi mawuvuka ekseni uvuka ubona kukhanya, ubona izintaba, ubona imifula, ubona abantu nibingelelana, njani makhi yonke leyo nto. It's a sign, sizwe inyoni ikhala, it's a sign yokuthi ngempela ukhona owadala, wasidala kwathina singabantu, wadala yonke into. Kwethu ukukholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu. Noma abanye sebemdatha bethi hayi akekho uNkulunkulu. Oza kuNkulunkulu. Lithi for he who comes to God. Lisho njalo la, for he who comes to God, oza kuNkulunkulu makakholwe ukuthi ukhona uNkulunkulu. Ozayo kuye makakholwe ukuthi ukhona uNkulunkulu. And futhi kungapheleli nje lapha ekuthenini ekholwa, kholwa futhi ukuthi unguNkulunkulu njengoba ekhona nje. Kholwa ukuthi futhi unguNkulunkulu, meaning ungaphezulu kwayo yonke into. Ungaphezulu kwezifo zonke ongayicabanga, zonke sezabalwa mhlambe nezisazobalwa.
mhlawumbe ingakaveli, ungaphezulu kwazo zonke izifo zonke ongayibala, because uNkulunkulu konke kwadalwa uye. Ungaphezulu kwendlala yonke ongayicabanga, mhlawumbe usowakwabhekana na noma wakwezwa ngayo, ukhona ungaphezulu kwayo. Ungaphezulu kwezimpi, njengoba nje sekunezimpi ezingaka ezenzakalayo la emhlabeni, ungaphezulu even nakwezimpi zonke, ungaphezulu even nakalabo 666 labe sibasabayo, sesihlala sithukile ngenxa ya 666. Kholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu ongaphezulu kwa666, ukhona uNkulunkulu. Kholwa, yabona nje once wakholwa ukuthi mawuhleli uwedwa njengobuza kuye, uzobeka udaba lwakho, uzobeka isimo sakho, uzobeka whatever situation obhekane nayo. Kholwa ukuthi ukhona njengoba khona, futhi kholwa ukuthi unguNkulunkulu, meaning ungaphezulu kwalesi simo engizosibeka la. Yebo, kimina lesi simo engizosibeka singaphezulu kwamandla mina, sangihlula because mina ngumuntu, but lo engiza kuye ke manje, for he who comes to God must believe that he is. Lo engiza kuye ungaphezulu kwalesi simo. Litho okungenzeki kubantu, lisho njalo izwi, okungenzeki la kuthina, lathina la sesixakeke khona, sesiphambene, saphithana amakhanda, la sesihlangahlangane khona, yena akahlangahlangananga. Yena ukhona uNkulunkulu, akahlulwa lutho. Ayikho into emenza yena hlangahlangane. Ngani? Ngoba yena uNkulunkulu. Lalela ke siqhubeka nawo le ndaba le. Lithi, for he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. Ungumvuzi, lisho njalo izulu lithi ngumvuzi kulabo abamfunayo. Uyi-rewarder to those who diligently seek him. Kulabo abamfunayo ngumvuzi. Okusho ukuthi ngeke ucele kuye angakuphenduli, ngeke ukhulume naye angaphenduli, because he is a rewarder. Kodwa kulaba abamfunayo, ungumvuzi kulaba abamfunayo. Okwethu ukuthi simfune, masimfuna siza kuye, simfune siza kuye sinokukholwa. Okusho ukuthi uma ngabe siza kuye sinokukholwa, that pleases him. Uze kuye uthi ya lesi simo yebo mina ngokwamandla vele siyangihlula, ngempela kungaphezulu kwami lokho, kodwa ngoba ngiza kuNkulunkulu ongahlulwa lutho, onqoba konke, owayidela wezemhlabeni, wazosinqobela ngenxa yothando lwakhe. Lolu thando lwakho lungaka alihambi liphelele endleleni, and waphindwa sipha ukuthi thina sizonqoba la emhlabeni. Uzukholwa ukuthi njengoba nje ngiza kuyena, ngiyakholwa ukuthi lesi simo, lentaba engibhekane nayo, mangithi mayigudluka iphonse kolwandle, izawugudluka iphonse kolwandle ngoba ngize kuNkulunkulu, ngizwe kwintaba yaseSiyoni. Lalela, okwethu faith. Once nje saba nale faith, ngibuild up ifaith la kumunye nakomunye umuntu. Once saba nale faith, njengoba lishilo, angilifunde lelizwe. Genesis chapter 1 ave libalekile lelizwe. Silijwayele siyalazi. Verse 28. Futhi asifunde verse 26. Lithi, then God said, let us make man in our image, verse 26. Wathi uNkulunkulu masimdala umuntu ngomfanekiso wethu, according to our likeness, asifuze, simfuze uNkulunkulu. Bese lithi, let them have dominion. Liyaqhubeka ke over the fish of the sea, over the birds of the air, and kuze emhlabeni wonke nakukho konke nje okuhamba emhlabeni, umuntu makabuse phezulu kwakho konke. Lamagama lawo athi let them have dominion, makabuse, lisho ukuthi ngempela we are to dominate. We are to dominate, but sizodominate kanjani? Ngokuza kuye sikholwa, ngoba uma siza kuye kufanele sikholwe ukuthi okokuqala yena ukhona, and then ukukholwa kwethu ukuthi ukhona, so noma silisebenzisa lelizwi lakhe silisebenzise phezulu kokuthi siyakholwa ukuthi ukhona, and by so doing we will dominate, sizobusa. And akhona nje ukuthi sobusa, sizawunqoba lo mhlaba konke. Wayazi uNkulunkulu mangabe udala lo mhlaba ukuthi alondawo esongena isitaphathi ngibafuna abanqobile. Manje okwethu ukuze sikwazi ukunqoba, ngimushiye kanjani uverse 28. Okwethu ukuze sikwazi ukuthi sinqobe, sidinga lokukholwa. Lokhu
lelizwe likhuluma ngakho. Amazwi oqala kuverse 28 Genesis 1, then God blessed them. Once wakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, you are blessed. Kwazi nje lokho. Wakonfessa ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, usubusisiwe wena. Okokuqala lokho kufanele ukwazi. And God said to them, khona uNkulunkulu akukhulumayo kimi nakuwe, be fruitful and multiply. Okwamna ukuthi sithele izithelo. Sande bese lithi fill the earth and subdue it. Liqhubeke lithi have dominion. So ugcwalisa umhlaba ngabantu abakholwayo abeza kuNkulunkulu, so ugcwalisa umhlaba ngabantu abakholwayo, sithi take charge. So dominate lo mhlaba ngabantu abakholwa kuJesu Kristu. Sibuse phezulu kwayo yonke into, whatever obhekane nayo. Isimo kahle kahle mina nawe sibhekane naso sinqotshiwe. Kulele kuphi? Ekukholweni. Uma nje singaba nokukholwa. Ngivuselela nje indaba yefaith la. Once sabana lokukholwa, sawufana nalawa amadoda amabili ayelandela uJesu Kristu. Wathi uJesu according to your faith. Uyayizwa le message. Mhlawumbe uthi uma ngabe usuyizwile uthi I don't think le nto ingangisebenzela mina. Well then, according to your faith. Uyamuzwa noJesu ayengabaphoqi. Wathi nje according to your faith. Ngithi mina uma ngabe singaba nale faith yala amadoda amabili, uma ngabe la amadoda amabili aba nayo faith, okusho ukuthi nami nawe singaba nayo faith. Lawa izempompothi, okusho ukuthi nami nawe sinayo vele siyiphiwe. Konke sikudingayo kokwenzakala according to our faith. Siza kuNkulunkulu ngokukholwa. For without faith it is impossible to please him. Meaning with faith it is possible to please him. Asenzele konke because he is a rewarder of those who diligently seek him. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Nkosi nibusise. Amen.